Ndazi uzile phela unyaka wesifana alokhu eshila uNkulunkulu liyazi usuku uyazi umkhululi who will bring a revival to the walls of Jerusalem. Hlala phela unyaka wesi-20 kanti inkosi kwangathi kuba wese bandleni abantu manje sebelala nabodwa ikhwaya ibamba amamayiki bephumela ibhedeni bengcolile afika uNkulunkulu wakuhlala ngasuki yazi umkhululi webandla hlala uNkulunkulu namhlanje kuright ukulinda okubaluleke kakhulu ukuthi ulindephi. Banye balinde ipotini baphuza utshwala ngoba iy'teshi ziningi zokulinda. Abanye balindile kodwa balinde esonweni kodwa basakhona abalakhu bangena ethembelini kodwa silindile. Asisuki 50 years went by. Sayisalukazi manje wangena wahlala phansi walinda walinda. Sit in your position. Noma bangahlekisa ngawe bathi uyakhuka ushadanga akekho futhi ayokushada hamba uyojola. Mina ngithunya umoya ingcwele umuntu ungasuki sekuseduze usezofika. Uzofika umkhululi uzofika indoda ezorivive iJerusalem. Moya ingcwele angeke asuke la until we see you. Ubana 84 ohamba ngenduku wayesejoyinwe abanye belinde naye. Ngizwa play umfundisi ngoba lithi iBhayibheli uma sebona uJesu eyinfende emphethe wayeqale waphathwa uSimiyoni ikhehla elidala. Lithi ikhehla elidala lithi ikhehla elidala ngoba sengimbonile sengingazi. Uthi ugogo na 84 ngilungiselela. Uthi ugogo na 84 ngoba sengimbonile sengiyobatshela ebengilinde nabo ukuthi usefikile. Mina ngithandela empendeni wangivusa umoya ngizoniqhwela ngintshela sesifikile isikhathi. Sesifikile isikhathi sikamoya ingcwele. I hear the sound of rain. They are too late because the God of revival is here.
position. Uthake mokwangcwele sizobona abagulayo bephila. Yes, Lord. Uthake mokwangcwele sizobona ama-miracles ebuya emzimbeni kaKristu. Yes, Jesus. Because amafa yahlangana. Bakuhlangana amafa aphenduka abe mnyama sengiyahamba. Kuhlangana abe mnyama. Mina nabenza njalo ukuthi ngingcwele ngihamba. Amnyama. Uma kuwukuthi amafa ahlangana kuthu ilanga liyanyamalala. Yo. Phenduka kube mnyama. Wena utatazela ngokubona kumnyama wayitsho sekuphelile. Sure. Kanti bengekho mnyama ngoba bekuphela ngawe. Bekumnyama ngoba amazulu abevive imvula ezonetha. Ayiqini izandla zenu. Ayiqini izandla zenu. Thathani ikhaya. Thatha zakho. Uma kuyiphimbo lakho thatha ikhaya. Uma uyi-intercessor thatha ikhaya. Uma uprofethi thatha ikhaya. Ayiqini izandla. Ayiqini izandla. Njengoba nibabona sebeke-expose. Ingoba sekuyashehliswa. Sengizongena thina mntakaba. Oh, Jesus. Abathina. Hey. Thina bazovuka ifake abafile. Bayovuka befile. Hallelujah. Bavuke bahambe ngenyama. Yes, Lord. Kuyofika ngingonisha. Kuyofika amaphephandaba azohlela ukuthi how fake are these miracles. Athi ayafika ayamamoshwana afice iy'thombe nobufakazi. Ukuthi lo muntu beselunga esebolile. Lo muntu inyama ibisinaba. Ngizweni ngiyaprofetha phezu kwamandla. Uthi bayayingcwele. They will never find i-evidence yobufake. Abaningi billions of souls will come to Jesus. uLazarus vuka lithi ibhayibheli abaningi bahamba baya lapho khona uLazarus. Uyekhona noJesu. Babengayanga kuJesu. Babayobona lo muntu ovukile efile.